I Belarus, isonto le Orthodox. Kukona umkumbulwano obekwe eduze. Kuyathakazelisa umkumbulwano nawo unezindlela zokungena ezivela entshonalanga njengenkonzo. ERussia, amasonto e-Orthodox akhiwa enendlela enkulu yokungena ebeke entshonalanga. Lokhu kuyinkolo engachazeki ngokusobala. I-mausoleum yakhelwe ngamabodwe anokhukhula futhi bukheka njengepiramidi. Ama-Egyptians, amadala akha, ama-pyramids, kubafileyo, babo, abaphara izinkulungwane zeminyaka ezedlule. Inkolo yaseGibhithe yasendulo yahluke kakhulu kunenkolo yaseRussia. Kepha amarashia nawo akhe izipiramidi zabafileyo babo. Ukuphambana okumangalisayo. Mhlawumbe iGibhithe lasendulo alizange libe lasendulo kakhulu.